Ungabulala ubaba phambi kwami ngibuka, sibulale sonke mfowethu. Yeah, ekhaya kwandini. Wenza la kukatutwena. Ubaba bambulala ngempe emehlweni. Ubaba bambulala ngempe emehlweni. Wangena endodeni engamadevana, yadubula ubaba ngenhla libathatha. Wangena endodeni engamadevana, yadubula ubaba sonke mfowethu. Ungabulala ubaba phambi kwami ngibuka, sibonane sonke mfowethu. Ungabulala ubaba phambi kwami ngibuka. Siqede sonke kuzimalanga ngoba ngiyokhula ngiyiphindisele. Hey. Icala libona ungajezile. Icala libona ungajezile. Hey, amadada. Ungabulala ubaba Hey. phambi kwami ngibhekile ngibuka. Hey. Hayi siqede sonke, siqede sonke amashinga. Sibulala sonke kuzimalanga. Sibulale sonke, usiqede sonke amashinga ngoba ngiyokhula ngiyiphindiselela. Icala libona ungajezile. Mhm. Imindeni ayisuke la. Angikhulumi nabomndeni. Angikhulumi no angikhulumi nomndeni wami. Usho njalo u lo wani Mavimbela. Ah, tanga abantu. Hayi kunjalo ke babhemu. Kulonyaka ngiyimisele ukuthi ngixhase yonke nje imicimbi okuthiwa umcimbi. Uma kuthiwa kunomcimbi nje. Yebo, ikulazo ngithola khona. Xhase yonke imicimbi. Ngoba nami nginowami umcimbi. Kodwa ke sixhase yonke nje imicimbi ekhona bafowethu. Hayi ngokuncetheza, ngomkunzi nje. Uyabona ngoba phela imicimbi iyasidinga ukuze phela ibe impumelelo. So ke yilokho nje kuphela kodwa futhi uSK ke album ka SK iyeza nje. Uma kuphela uJuly ngicabanga ukuthi zobe sekuqala ukuphela kwaJuly njengoba kuJuly angithi. Uma kuphela nje uJuly bese sekuqala ke kube khona izinkulumo ezikhona eyimalana no-SK. Umlindele futhi uquality lapha na kuyi promo makhwalane. Uphinde ulindele futhi into ayithola ku-SK wonyaka odlule namanje uzayithola. Ushuni kaBheka umuzi uzowuthola. Lapho sasithi khona mina ngeke ngenze lutho mina. Niyogcina ngakho ukungibeka amabala bala bala. Uthi uNkulunkulu niyaphapha. Khona lo shuni onjalo wawukhona ku-SK. Yonke into eyenzeka ku-SK namanje futhi izokwenzeka. Uyabona? U-SK kuphela kuphela nje kaJuly u-SK uyeza. Mshanje mshanje ufuna ukusutha uyabona uma usutha amasi uyabona ukhombisa ukuthi ngisuthi nje uyabona bese ngicula ngiqeda uyabona ngixoxa indaba zonke ngifuna ukuyixoxa ngomculo ezinhle uyabona bese kuthi ngoDisemba ke indlaba ephika iyabuya indlaba ephika amambatha zabe solwa amadevana madoda le igcine ngamageja ngithi Yeah, yeah. Kwagcina kuyimfolomana amageja. Awungithi lalela imfolomane mlo. Wo mina ngiyagoduka. Usiyosala uxhaphaza abanye wena mlungu. Siyosala ukhwela abanye wena mlungu. Iyabuya ke indlaba eyiphika ngoDecember. Kahle ngicabela yona nje. Lokhu SK ngenza ukuthi ngisonte kahle, ngisonte ngisonte kahle. Nabafuna ukungizwa ngicula, bazongizwa ngicula ku SK ngoba ngiyacula ku SK. Ngibhala futhi nanomlayezo nayo yonke lento le edingwa yilaba beyibuko. Uyabona? Ngoba phela kunamajongo, kuneyimpisi, bese kuba khona labeyibuko, labeyibuko-ke hhayi abangigadi lapha ku-S K lapho engizobe ngikhuluma khona. Yonke into yami nomlayezo khona, ngiyabhala ipeni liqinile uyabona. Ngangisebenza mina njengoba ungibona senginje, ngangiwathenga amahenisi yabona. Ngizobe ngisho lezo zinto zonke njalo, imilayezo nje mfowethu emayelana nempilo. Kodwa ngoDisemba indlaba eyiphika amambatha sebezula amadevane. Sengiphumile ngempela-ke esigabeni sokuqophisana noma esigabeni nje sokuthiwa khona into ngiyeyisa nje. Obe nenhlanhla ukuyisa nje, yabona. Obe nenhlanhla kusuke kuthiwa kuyichoma okuyithelayo nje. Kodwa angisekho ngempela kulezi zinto zombango ngoba akukwazi ukuthi ngingathi kuyimina lo wasemdletsheni lo besemdletsheni kuleli sonto elidlule lo bekanjeyana emdletsheni bese kuthiwa futhi mina ngiyize bebhara hayi angisekho nje lelo zinga lelo zinga lelo ngoba vele ngivele phela ngiyinkosi ngoba uzokhumbula ukuthi yabona kade ukhothama inkosi yomaskandi ibhova kade kade umuntu ekhathi lobuya okhuleni ichalaha lehlala lapha nenquthu kwakuthiwa hey umjikijela ukuthi umjikijela ukuthi lahamba la inquthu ichalaha lafika langena kunjalo kuvaliwe nami futhi kamaphumulo kwamjikijelo ngafika ngena kufungiwe vele ngangiyinkosi ngangiyinkosi yesithathu kahle hle. Yeah, kunjalo kunjalo. Uyabona ngangiyinkosi yesithathu kahle hle. Leyo nto i-obvious nje. Wayebuka ngokuthi ngisho ngithatha ungibeke phi mina ngisho ngithatha ungibeke number 3 ungibeke number 4 ngiyinkinga nje uyabo. Futhi lento yokuthi ngiyinkinga isibheda ngento eyodwa bafana bakithi. Ngiyazazi manje ukuthi ngiyinkinga sengiyazazi. Sengizayibona ukuthi ngiyinkinga uyabona. Lalela mfana kithi. Uyabona into ukuthi ngizazi leyo nto ukuthi ngiyibone ukuthi ngiyinkinga. Eyiyona iyona efika yamosha izinto. Leyo ngcono ngingazazi. Ngiyazazi ke impela manje. Futhi angifuni impela ke manje ngoba sengizazi impela nje manje angifuni impela. Yolamula ithumba. Ah. Bye-bye.